komakhelwane ngoba lento izohamba izifikelele komakhelwane sithathe izingane ziyohlala ndawonye kwesizizala baba. Nakuba kuyinto Bona abantu basekhaya ke mina ke nje bawothini kabantu basekhaya baba. Hlasimba bakho baba bayovuma ngoba phela imali niyayithanda kodwa nje mina baba ngeke inkomo ingazala umuntu. Kodwa phela nkosikazi mase ngibekela nokwesinto kwesiZulu ayinto engavamisekile ukuyenzeka. Kodwa okubalekile izinto ezaqala safana isikhathi sakudala. Ngiyayazi lonto baba ukuthi isithembu sikhona kodwa hayi emndenini owodwa. Ngiyayazi. Kunjalo nje makho. Bongeke uthathe ingane zami zo2 ziye kwalwamlisa nihlangene nalwamlisa ngasese nakhuluma baxoxisana ngeingane zami baba. Usho ukuthi nanami nje ukuthi kuhlalekile wahlala nalo unkosikazi nalo ndodakazi yethu uqala wayithathile uhlalile nanabo abonisana kuhlala kwabo wabonisana nokuba befike babonisana ngendlela babonisana akasayibonanga inkinga ngoba nayo izomakhela izoba nendawo yakhe eseceleni. Sheshile kwavusa amabele baba ingane yami ingakuhamba emhlabeni. Isizathu mhlawumbe ngabe uyasazi nje ukuthi isizathu sokuthi ubaba zathi abashade ndawonye. Kusho ukuthi phela ubona la amagedegume ezitezi kulowa muzi ngoba phela yabona thina la hlala khona asinazi izitezi. Kusho ukuthi uyabona ukuthi njoba lwamlisa ehamba ngalezi ayimoto ezinesonto emhlana nje yonke into ihamba kahle. Umkhwenyana unemali. Yebo ngane yami. Usefuna lo mncane ukuthi naye ayongena kulo yamcebo njengoba nje ngane yami. Noma mhlawumbe nawo baba khona la azohlomula khona. Asazi ke ngane yami ngoba njengoba udaba elazi nje kusho ukuthi bathe mayebehleli phansi la bebonana khona bayixoxa indaba waseyavuma nengane le ndala bayitshela mina ngitshelwa ngalutho yavuma ke nakwangithi mase ngiyibiza ngibuza ukuthi khona into kanje ngizwayo wena uthini yathi hayi imali yondaba leyo ngiyayazi kodwa ke bengeke ngiyiveze mina ubaba engakutshelanga. Yona ithanda ukuba nzima ubaba mase simbiza mawucabanga nje uzokwenza njani. Hayi angiboni ukuthi khona into ezomenza athi ukuthele ngoba akazoshaya phela sizomhlasela emzini wakhe. Hayi ngeke kusho ukuthi indaba zomuzi wakhe ukuthi phela uzojabule indaba mase ivela ubala. Ngoba phela mina njengoba ngile ngizwa ngengane nje ithi angambuza ubaba ingakho nje manje sengibize nini ukuthi nina bizana ubaba ngeke angenze lutho futhi manje ikhona. Hayi ngiyezwa ngoba sila ekhaya ke sizocela ukuthi umbizo ubaba ake sibhunge nalo ludaba. Okay ngane zami ngisakumbiza. Sinibingelele babukeli bethu. Igama uThobekile wakamdlalose phasi kohlelo leMadlulamida. Babukeli bethu udaba lesi namhlanje linokuhluka kancane. Kunesisho nje ke sishiyo ngingasho noma ngithi sisho noma ngithi into kaZulu abazali bethu dala into ababeyifisa mengabe bethola ingane zamadodakazi basuke befisa ukuthi ingane zabo zithole umshado ngoba mukho umzali othi mengabe ezele ingane zamantombazane afisa ukuthi ingane igugele ekhaya uba nesifiso sokuthi umntwana wakhe athole umshado ashade ahambe aye ekhaya. Kodwa ke babukeli bethu namhlanje nginoma uMawula iduze kwami usibizile unodaba naye licishe ukuthi ukufana nale ngxoxo bengiyikhuluma manje. Ngizocela ukubingelela umana bese ngiyamamukela ohlelweni. Sawubona Yebo ngane yami njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyakwamukela ohlelweni leMadlulamida. Igama uThobekile. Siyakubonga ukuba nawe usukwini namhlanje. Ngiyabonga ndodakazi. Sanibonani balaleli emakhaya. Ngikhuluma nobaba ucele la. Ubaba ucela ngithi angenibingelele nonke emakhaya. Ake silizwe udaba uthini singazi nje ukuthi ngiphetheni ntanami. Okay baba. Nangoku baba sesinaye la. Bengicela nje ukuthi umchazele ukuthi kungani ubiza iMadlulamida namhlanje. Hayi ngizokubamba nawe kakhulu la baba ngibize nazi ingane zami iMadlulamida mayelana nodaba engilizwe ngengane. Ingane ithi wena usuhlangabezane nomkhwenyana ngasese naxoxisana ukuthi akathathe intombazane lethe encane naye ihambe baba iyohlala kulwamuzi ayenza unkosikazi wayo wesibili. Kungani baba indaba enkulu kangaka ungifihlele yona ngize ngizwe ngezingane. Hlasimbe baba ukhona ngisho umunye umakhelwane oyaziyo le ndaba ingako mina mawe ingane ngingakufiki ekuthaneni ngilazi lolu daba. Ngabe baba iqiniso lelo? Hayi nkosikazi hayi usho ukuthi ingane isheshe ngihambela phambili bengisazofika nje
ngize lapho kuwena bese ngichaza udaba ngoba umkhwenyana usanda kufika nje manje akade ifikile nami njengobaba wekhaya bengisayicubungula nje lethi ngiyizwe kahle mhlawumbe ninabangani bami ababili abathathu engisazizawuzwa ngiyizwe nangabe ukuthi bayibona kanjani kodwa nje hhayi ngoba nakho bengikufihlele usingazi ngisazokuthi ukuthi ingane izolo yahamba nje ngaphambili kona kodwa ngisazokutshela amakhosi ukuthi nayi inkinga engihlabenzela nayo sengihlalile-ke nayo inkinga ngayizo sahlangana nabangani enginabo Hawu baba usuzowabikela abangani. yebo before ngifike kuwena masafuna ukuthola ukuthi sisintu isiZulu sithini Hawu ngeke baba. kodwa-ke sengifike nami-ke ngibona ngoba angibonanga kunenkinga ngoba into ebalulekile la nkosikazi ukuthi kufanele kube khona ingane umshado nje iyinto ethandekayo ingane efanele ihambe ekhaya ngeyilanga Wavuma baba, wavuma. ngokwami ngivumile ngenxa yokuthi umkhwenyana wale khaya enganeni yokuqala wenze konke kahle akuzange kube khona inkinga Unesiqiniseko esingakanani baba lento oyishoyo ukuthi nale encane ingane izohlala kahle? nokuba ngeke size sibe nesiqiniseko 100% kodwa ngendlela engibona ngayo umkhwenyana sengimazi ngayo isikhathi eside sehleli naleyo yokuqala angikutholi into engenza ukuthi-ke ngaba khona inkinga ngoba ubaba nje ukahle nje ume kahle uzokwenza Chaza ukuthi izinto baba ngesikhathi. lelwamuzi omkhulu nale imoto umfana ahamba ngazo uvele wabona nje baba ukuthi fanele unikela ngengane yethu ngoba nawe ufuna ukuhamba ngemoto enesonto emhlana baba. Hhayi ngoba ngifuna ukunikela mina hhayi nje leyo mali ezozinikeza ngeke ifike nasemotweni Ngeke baba inkomo ingazala umuntu. Yabo nje lento soyiplanile nabangani bakho ngakofinyelela kumina inkomo ingazala umuntu baba. Lezi ingane lezi uthi zizohlalisana kahle lapha emzini. hhayi nkosikazi ukuhlala into esibalulekile kufanele siyicabangele sibesicabangele ikusasa lengane thina sizohamba nje kungesikhathi esingakanani nje besikhona nje la emhlabeni sazobe sihambe sibashiye kodwa kufanele sibashiyeni endaweni esiyibonayo kahle ukuthi bakhululekile Bazothini kodwa omakhelwane? Bazothini omakhelwane ngoba lento izohamba izifikelele komakhelwane sithathe izingane ziyohlala ndawonye kwesizizala baba. nakuba kuyinto Bona abantu basekhaya ke mina ke nje bayothini kabantu basekhaya baba. Hlasimba babakho baba bayovuma ngoba phela imali niyayithanda kodwa nje mina baba ngeke inkomo ingazala umuntu. kodwa phela nkosikazi bese ngibekela nokwesintu kwesiZulu ayiyinto engavamisekile ukuyenzeka kodwa okubalulekile izinto ezaqala safana isikhathi Ngiyayazi lonto baba ukuthi isithembu sikhona kodwa hayi emndenini owodwa ngiyayazi. kunjalo nje makho Bongeke uthathe izingane zami zo2 ziye kwalwamlisa nihlangene nalwamlisa ngasese nakhuluma baxoxisana ngeingane zami baba. okusho ukuthi nanami nje ukuthi kuhlalekile wahlala nalo unkosikazi nalo ndodakazi yethu yokuqala wayithathile uhlalile nanabo abonisana kuhlala kwabo wabonisana nokuba befike babonisana ngendlela babonisana ngayo akasayibonanga inkinga ngoba nayo izomakhela izoba nendawo yakhe eseceleni Sheshile kwavusa amabele baba ingane nami ingakuhamba emhlabeni. abaningi kakhulu unkosikazi abafanele bakwazi omakhalwane nje singadlulela nje ngaphandle kuthize abakhona esibaziyo basondelene nathi indaba-ke singadlulela-ke kwabanye ndlela thize ngezindlela esidlula ngayo kodwa kubalulekile ukubhekisisa ukuthi nathi ekuhlaleni kwethu nokuhlaleni kwabo kuhamba kanje bese sisaphila nje khona sisakhona thina la emhlabeni sizoyibuka le nto ukuthi ihamba Ukhonzaphi ke kanjani. nalomkhwenyana ukhonzaphi ngoba yonke into yala ekhaya ihamba ngenkonzo ukhonzaphi ke lo mkhwenyana.